Sanibona. Kodwa niyayazi imithetho ekishawe izinyanga mayikunikeza umuthi. Ugcina sekwenza ukuthi usebenzise umuthi, ugcina sekuyinto enzima efuna ukuthi ucophelele futhi efuna ukuthi ubekezele. Ayinqeni nje inyanga ukuthi ma unecala ikunikeza umuthi wecala besithi thatha lo muthi lo. Uzowufaka emlonyeni ekseni mawuphuma nje sangweni ekhaya. Ungakhulumisi umuntu. Uhambe uze uyongena enkantolo ungakhulumisi umuntu. Kanjani ungenamoto? Kanjani omakhelwane bebangaka? Kanjani ngoba uzothi uphuma nje sangweni? Nangi baba uZulu. Hey ndonga. Ngakho bethi abantu awukhulumi nje uhle umuntu wecala. Umuntu lapha ngasemfuleni nje. Hey shamasa. Nokuthula ungamkhulumisi. Uze uyofika estopini la nilinda khona amateksi noma ibhasi. Uzothi ufika nje bethi umuntu hey ngathi late leli bhasi namhlanje khona abantu abavele nje behlala odabeni hayi ngoba bebingelela sekuphoqa ukuthi njani thula uthi dunje mawugibela ibhasi uyagibela sefuna ukhipha imali ukhokhe udriver bese ayiphelele le mali uzo eda malini ungazi sefuna ukuthi wena malini sonakele njalo umuthi ma ukuthi ugibela itekisi funa ma ugibela usho udlulisa imali lapha sibathathu lokhu bekuthinta abantu bethi hayi sidlulisela bhuti su3 lapha funa kwenze njani ngaphela funa mawunika lo phambili umtshele olandela isithini ukuthi hayi ba u3 lapha uzokwenza njani awuyimukela imali sekufanele wehleke estopini ke manje ke sakho la oyakhona ngasesipanga serobotini funa wenze njani umtshela kanjani udrive ukuthi usuyasala usungena ke khona enkantolo ke lapha sifuna ukubuza phela code A noma code B noma code C noma code D uzobuza kubani makuthiwa boqala uze office labashushisi uzolibuza kanjani office labashushisi kuba nanku umuthi so eminye imithetho eshawa zenyanga iyamangaza kwenza ukuthi uma usenza umuthi ugcina umuntu othwele kanzima ayinqeni nje inyanga fika ubethele umuzi wakho kube kuhle konke besithi nje angangeni kamanzi maselishonile la niyavuma abantu sokunganakile nibone ukuthi awu vele wasiqinisela umuzi mhlawumbe nezilwane ezisihluphayo sisekuzoba right avela hamba amanzi ayahlupha almost kuzo zonke indawo lapha ekompompi emakhana samalokishini akenze ahambe nje amanzi isikhathi bese umasipala bese ensupply ke ngama water tank noma ngama water can qhamuko iwater can lapha nambe shaya ihuthi ziyayibona ingane zakunansi iwater can ziphume nezigubhu akhiwa amanzi ewu7 isikhathi Zunu wakhe funa nwashiye khona lapho abangena ogeza abangena ukuphuza abangena ukupheka inyanga yashaya umthetho emsini wakho ukuthi nje mase kushona ilanga mase kuhlwile awangena manzi umzima obhekana nabo mawusebenzisa umuthi ayinqene inyanga ukukunikeza umuthi ithi lo muthi lo uzoqhuma ngawo ufuna ukukhuluma usho nenhlamba khona into izolunga kahle uyacabanga sokungaphathi kwengubo lapha usuyagonisa fusa ukuthi kanyo fusa ayakwana man bakwaza nabantu babulala abantu ufuna basa unzima mayithanda ithi nje uthatha lo muthi lo uye la kuhlangana khona indlela futhi ugeze khona noma lapha empamaneni zemgwaqo noma emgwaqeni thatha lo muthi futhi ugeze ukhuluma usathi uyaqala nje uyageza into unqunu uyageza nje bhama lambe emoto noma besaqhamuka kude sekuphokuthi awuthi kubaleka kancane ungene ehlahleni ngoba sekwaqhamuka imoto uthi uyabuya futhi uyaphinda vele kuqhamuka enye futhi uzuthi yini bantu nazi imoto zibhizi ngo12 ebusuku seqhamuka phela izimoto ezingaka ngo1 ngoba into enzima mayithanda nje ishaya uvala ithi nje hayi wohamba ogeze rank la kuphithizela khona abantu kodwa phela uzogeza nawe ngomnyama uyayamajina nusubeka phansi indishi lenusugeza njengoba izitolo sezaba namakhamera kangaka nje njengoba indawo esethu zorenke nje izitolo ezo chicken likhini nezitolo zama foreigner lapha zamakutshukutshu zinamakamera uyamajina ukuthi ungahle utrend usageza kanjeni kunanama drone manje khona inkampani zama security epatrol ngama drone uzothatha uyageza nathi sindiza idrone ekhanda lakho unqono nje unzima usebenzisa umuthi unzima ukugcina umyalelo wenyanga kwesinye isikhathi uzugcina ubona ukuthi inyanga athi sengishayela umthetho kwaza kweqa methanda nje ithi for 21 days ngamthithi mama wasekhaya
iyawudunga ngisho umshado, umuthi uyaludunga ngisho uthando, ngoba uthothi kulowo 21 days kunaney'nsuku kamama hlasimbe zokuthi umama uya-birthday noma i-Mother's Day, bekuba nalobo bumnandi ekhaya ukuthi baba hayi awusamthinti umama waphela khona iy'nsuku ey'hamba nokuthi ekamereni kuzoba kanje ngenxa yokuthi kumi kanjeni udaba luthi ngabe i-birthday yakho, ngabe i-Father's Day, ngabe i-birthday kamama, ngabe i-Mother's Day lapha kumama funa ukuthenga something nijabulisane, sekuyama konke lokho. Yini? Umuthi usuyanqaba ngoba inyanga yashaya umthetho. So kunzima ukuba inyanga nokudla ayinqeni nje inyanga ukuthi ungayidli inyama ebomvu, ungayidli mhlophe, ungayidli ngulube, ungawudli ufishi, ungalidli ivosi, ungayidli namafutha. Zama ukudla izinto ezinjengobhontshisi nemfino for 21 days, ungazidli zonke lezo zinto lezi. So kunzima ukusebenzisa umuthi, kunzima, ngifuna uqamba amanga. Ma usebenzisa umuthi nje funa wazi ukuthi cha uthwele kanzima, ngoba ezinye izinto uyabona ukuthi awukwazi ukuphila ngaphandle kwazo, kodwa kuyaphoqa manje ukuthi zenze ma uthanda ukuthi ungagezi. Yabo masiqoqa uqhuma ngalomuthi nje noma ushayele ezingcabo nje awuzugeza namhlanje nje ubuyolala nje nakusasa uyozugeze ngasasa ntambama, nakhona ugeze ngomuthi, ungayifaki insipho, ungayifaki iperfume. Akho live ongayithatha for 21 days or for 14 days ugquma uphalaza ugeza ngaphandle kwensipho, lizokhuluma ikhwapha, lizoxoxa nje ikhwapha. So kuyamangaza ngoba ezinye inyanga aziyenzi yonke bathi nje awudlala noma yini wena. Umuntu usegazini ku hayi ungaya futhi ekamereni akunankinga, umuntu usegazini ku amanzi noma ngangena. So kuyashiyashiyana, kodwa nje ma usebenzisa umuthi ugcina sekunzima, ufuna ukucophelela ngempela, otherwise inyanga vele itshela ngakho lokho ukuthi hayi shuthi nakho umuntu wamkhulumisa mhlawumbe enkantolo iyazi vele for sure ukuthi ngeke ungakwazi, ngeke ungamkhulumisa omunye umuntu usuke ekhaya uzuyongena enkantolo empangeni, ngeke uyongena phakathi lutho. Futhi yazi inyanga ukuthi angeke amanzi ungawangenisi ngoba ungagcina kunjani ngempela. Athi ngenamanzi nisokole, nanka amanzi engekho kuzothiwani, nanka amanzi asinanka aseqhamukile. Ayigezile ingane ifuna ukuwasha ishethi layo, sizophuma uyowasha ngaphandleni. So eminye imithetho eshawa zinyanga i-cost ukuthi indoda ngempela yazi yayikhethela yona le ndaba yemithi izoyimela, ngoba sometimes lukhuni angisho ukuthi ngayisebenzisa madoda imithi iyanisebenzela niyazi nani, futhi angukugxika ngobukela phansi umuthi kwamina ngiyawusebenzisa, kodwa bengisho nje ukuthi umuthi mawusebenzisa umuthi sukuthwele kanzima. Siyabingelela ngazokuthi ecela uma uqala ungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button kule channel yethu Umkhosi. Zingane zokwethu-ke lana-ke umkhwanazi uNkwali Yenkosi uchaza indaba ezibalulekile, indaba yokusebenzisa umuthi nemigomo yenyanga. Mina-ke nawe nganza kwethu bengathanda sihlangana laphaya kwi-comment section sezofu lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Danko, bye.